Sometimes zimile. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kungenzeki. Siye sifune ukuvuka siyozama, kepha impi yokuqala enganqobeki impi yamaphupho. Iphupho elihle likubulala isiqu ngokuba likugcina ufisa. Iphupho elibi likubulala umqondo ngoba livusa umzimba wena ungakavuki. Siye sithi alwehlanga olungehliyo. Konke okwenzekayo kakuqali ngawe futhi kakugcini ngawe. Ofelwe kabanjelwa gama, kepha indlela oziphatha ngayo nxa ulahlekelwe iveza ubuthaka bothando lwakho, uthando lwezinto zomhlaba, ngoba wena wafika wedwa. Ukwamukela isimo ukuzikhulula, ukuphikisana nesimo ukuba umuntu, ukwehlukanisa phakathi komuntu nesilwane. Kepha umuntu naye uyamukela. Sometimes zimile.